Lila kaMancinza hayi uZondo sorry bo hayi kodwa uMancinza hayi uMancinza ke hayi angimncane hayi Mancinza ke hayi mfethu aye ngishuthile mfethu idori zibhaya hayi kodwa mfethu uMancinza mfethu ngihlisi mfethu ngiheavy Ngihlezi mfethu ngiheavy noma ngifika endlini ngiyazi ukuthi hayi yazi like ngilimele emotionally mentally Mpilo according to his storyline nadi uyabantu bazoreceive phela ukhumbule futhi phela mawenza leya character efana naleya ne mindset nayo kumele ishintshe uyayithola because bengashintshanga izobonakala ku performance ukuthi hayi kuyabonakala na ku performance phela ukuze I performance wona kheke ibe believable. This is what I've always believed mina ukuthi mangabula kule kwasa then ukuze ube believable, how you think and how you feel and how you do things kumele zibe in line. Ukuyabona mangabe I tracker idonsa mhlambe ama droga u2 kumele uzame ukujikela ekudeni so that yonke into izokwazi ukuhlala estradini ungaphumeli ngale kwestradi. So nawe noma uperforma wenza sure ukuthi yonke into ihlala in line iyalandelana. Bese buye ngikhumbuze le interview yethu esike saba nayo 2014 eMariches yathi ukuthi want to start thinking about things isigcina sezenzakana. Nangumkhulu wakhe ethi hi mkhulu. Hello mkhulu. Hello mzukulu kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila sithando sami usemuhle. Ngiyabonga. Umntanami uyiphathe kahle uyezwa? Ukhumbule ukuthi la emhlabeni mntanami ungaba noma ngabe yini ufuna ukuba yiyo uyezwa? Sifuna ukuyokuvakashela ePortugal ke sibhuka ama flight ticket. Bazonke mntanami. Alright ambudlala. Yabona ukuthi ke kheke mfana usasene responsibility engakanani? Ndoda. Yayibona responsibility esinayo. Wasephumulo nawe uyeza yabona nje inkinga mfethu. Dlale kuba ne meeting. Hamba tshela ubaba bakho ukuthi in bese kuze yena iCaptain ngeteri namhlanje sifuna isinko acela usithengele amakoti. Cabanga mfethu. Thothi lapha imali awunayo. Akwazi ukuhlutha unayo. And egcineni kheke bayocela kubani mfowethu? Usebenzelane. Bayocela kubani mfowethu egcineni? Ngoba mele ukhave wona ama cost afana nawo lawo. Injalo mfowethu ngoba sisebenzela kona lokho if mfowethu sizofika le setini sibe right in terms of ama performance. Imagine ntana umuntu uzovaya epage lakho ne makafika epage lakho akubona ushaya impahla akubona una 3000 likes bese yasho ukuthi lo muntu lo uphila grand. Uthola iproduction mawuqeda ukuthola iproduction uhamba eCape Town. Mawufika eCape Town mhlambe eCape Town ulapha ya for 2 weeks and kulo 2 weeks le mhlambe una 6 or 7 working days. Lawa amanye amalanga uyobe nje uyiblomele lapho mhlawumbe ku hotel room yakho bese uyaphuma uthi ngishawa umoya eBeach. Ushawa umoya eBeach uthathe nama video wenzeni bese awupost ispani because akuvumelekanga ukuthi upost ispani nesashoot. Uzoposta lezi zinto lezi ezisema side nje ukuthi uvayile waye eBeach and umunye umuntu makayibheka uyasho ukuthi yes sis usiphila kamnandi lizibheka kumanje ukheke use Cape Town manje uthatha ama video only to find out uyiswe iproduction lapha wena awuna fokola unale imali oyidlayo udla imali yePadium le ushutha ngawo use restaurant lapha talo umuntu Cape Town uThekeben udla nase restaurant uthothi wena mhlawumbe lapho ubuyosha isinkwa neram. Uyayithola mfethu saza amahumusha ekseni ku hotel makuyodliwa uvele azibambele lezi zinto ezifana njengabo muesli nabo fruit salad nanani bese athatha i6 layer yakhe engaka enamapaloni ncheese ayivale ngetissue ahamba uyibeka ku hotel room yakhe uyazi ukuthi uzoyibamba ntambama
le pedium le yile azula ngayo la. kodwa So ezinye izinto kula ubona khona mfethu ukuthi noma ufika endaweni kugcwele ama celebrity awubi novalo because uyawazi ama secret ukuthi ngangitsheli bafowethu siyafanana. Ekugcineni into esilethela italent mfowethu. ekugcineni into ehlanganisa iyo le Talent futhi ke mina ukhulume ngenye into yabona leyabo 17 scenes 15 scenes yile ngiyithandayo ke so that ngizoprove ukuthi why ningiqashile. Anginasikhathi sokcomplain. Anginasikhathi sokcomplain kula ngizoniprovela khona ke ukuthi why vele ningiqashile mina. Nithi 17 scenes alright sharp ayikho inkingi. Siyobonana khona lapha ya kula ke ngikuprova la khona